isike lona okokuqala nje mfowethu lapha ekhaya ukuze ungangenwa ile corona ntontoni hlala ekhaya nje mfowethu hlala ekhaya ungayidawo phume ngoba mhlambe uyoyilula eminyango uphinde ubuyele ekhaya uphinde futhi usebenzise o-sanitizer laba o-sanitizer kuthiwa bane-alcoholic asizi ukuthi sisho ukuthi bese nomela kubona o-sanitizer bokuwasha izandla uwasha izandla njalo kungapheli ngisho 5 minutes ungayiwashile izandla ungagcini ngezandla uwashe nawe ngoba mubheka kahle lesifo ngathi sizothatha amanuku uma uyinuku ke uyahamba yeah manje ngoba kunamasosha wena usabi isosha le amasosha ngwajwayele ngoba uma ibe social worker vele so I think kukhona ukuzwana okukhona lapha ngibona soba nenkingi and ngithema ngwabona naseyithombeni ayi ngabona hayi kumixile khona nanje mina mengagadwele nje nako hawu ngisho icorona lengoyizwa ngendaba uzobe umnale minyaka exactly okay so abantu bengakuthola on social media kulungile bafana mangabe nifuna ukungilandela Facebook ngu Gap Ngane Ngane bese ukuthi kune Facebook page la ngikhipha khona ama video amahlikisayo ama updates mhlawumbe ukuthi uzongithola phi igama le page lithi Ngane Ngane comedy i-page lishake lelikhona bengisebenzise lidala laswela abaningi ngisho so lisha leli lithi nje Gap comedy Gap I mean hayibo ingenelwe yini kanti le corona ngathi sikuminaka Ngane Ngane comedy leli personal lithi Gap Ngane Ngane Twitter Gap Ngane Ngane Instagram Gap Ngane Ngane konje yini okay uma ufuna ukungi-emailela ke nganengane962@gmail.com ngiphinde ngenzele nale genge ngibamba kancane nganengane962@gmail.com